Jesu. Lokhu liba igama umusa wenkosi ngokangcobo umuntu kaNkulunkulu osindisiwe. La ngizomemezela umkhuleko waseNkanyezini ongaphansi kwebandla iFaith Mission House of Glory eNkanyezini kwi-Midlands region. La senza umkhuleko wonke umuntu wamukelekile okhonza iFaith Mission nongakhonza iFaith Mission. Umkhuleko wokuzila ukudla insuku eziyisikhombisa oqala ngomhla ka-17 December uze uphele ngomhla ka-24 December 2023. Kulo mkhuleko inkonzo zakhona zimi kanje. Kukhona inkonzo yasekuseni eqala ngo-10, mase kuba khona inkonzo yasemini eqala ngo-2, mase kuba khona inkonzo yantambama ezoqala ngo-6, mase kuba khona umkhuleko wasekuseni ezoqala ngo-4. Mhlampe njengomzana othandayo ukuza uma efuna ama-direction, indawo esikuyona Inkanyezini Primary School. Kulabo abangakwazi ukusebenzisa i-internet bengasebenzisa i-GPS beyiseshe igama lesikole Inkanyezini Primary School, ngeke beze beduke. Into nje ongayiphatha ungaphatha owakho-ke ublanket ngoba asinabo aba-extra for indawo zokulala. Sojabula kakhulu ukuba kanye nawe, futhi siyakuthembisa ukuthi impela uzobusiseka ngoba sikhuluma izwi lenkosi linjengoba linjalo, futhi siliphila linjengoba linjalo. Uzovuseleleka kakhulu kulo mkhuleko. Wonke umuntu wamukelekile, angingandi kakhulu, zizele uzozibonela. Amen. Angizange kuwe ngahamba noJesu kusukela ngino-16 years. Ngaphandle kokuthathwa kuJesu, abonge igama lenkosi, into engishoyo nokuthi uyathanda ukusinda. Abonge igama lenkosi.